And kuyimanje baba angisakwazi mina angiyiboni nje ngizoba ngibe nje duze komuntu wesilisa nginemizwa nje yabantu besifazane. Nakho ukhala usolunyobo nje ngoba usukhala lemkhuba yenu benyenzayo. Phela hawu bathi ngisabheka inkomo kuwe wena uzongitshela lamanyalo ongitshela wona. Sanibingelela bonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje vashelo udadewethu osunemfihlo afisa ukuyidalula kubaba wakhe. Sabona njani? Sawubona. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona nibabukela emakhaya. Mina ngiqhamuka kaMashu. Uqhamuka kwaMashu. Ubekwe yini kulesi sihlalo? Okay, namhlanje ngifisa ukuzoconfessa kubaba ukuthi nje ngoba ngiyisitabane kunamhlanje ingoma ngifuze uma. Abeqala ekuqaleni. Uboneni ukuthi isitabane? Okay, indaba iswanje uma ubenginokubenza ngocansi from the age of 15 cause ngikhula bengahlali naye. Ngikhule ngihlala nogogo. So ngesikhathi sengina 15 ke kube sekushona yena ugogo ke ngasuka emakhaya ngabe ngazohlala nabo ke kaMashu benobaba. Namanye ke ingane zasekhaya osisibam about 2. Yeah, so ke umana intade ejwayele ukuzenza kumina like bengenzi njengengane zasekhaya. Mengigeza ufuna ukungigeza yena ngimdala nginjalo. Ngixakeke nje uma uthanda ukungithinta nje kwaya uma usengenza nje izinto nje yabo like ngifaka iminwe athi angimthinta amabele athi angimfaka iminwe nami yonke nje leyo nto. So ke emva lapho Nifaka na kuphi iminwe? Ethweni zethu sangasese. So when you are 15 and utsenza such things? Yes. Akekho umuntu omtshelayo ngaleso sikhathi? Cha, akekho umuntu engimtshelayo. Pho umbuzo uthi mayenziwalani lento lena wayichaza thini? Ethumana uyangikhulisa akafuna ukuthi nje ngijwayele abafana because abafana bayalimazana. Ngcono nje kube yena ozongithinta kuyena nje ozongenza izinto ngingabe uyitshela ningabe bathanda abafana. Manje uthe yenzeka usana 15 uneminyaka ngakanje? Manje sengina 30. Usayenza? Cha, angisahlali. Wagcina nini ukuyenza? Wagcina ngesikhathi ngiqeda umatric. Qeda umatric? Yes. Wenze njani wahamba ohlawe indawo? Ngahamba ngimuntu oyofunda evarsity. Yeah, kodwa ngangingabhalisanga. Nganje ngangifuna ukuphuma ekhaya because ngaze ngatshela ubaba ukuthi ngiyahamba manje baba like from matric ngastopha nje kahle ukuhlolwa ngangasahambi nezintombi. Yeah, because ngangasasiyona intombi because izathu sokuthi ngangakwazi nje nokukhuluma nobaba ingoba uma wayehleze engitshela ukuthi if ngingahamba ngayokhuluma nobaba noma ngakhuluma nanomba nomunye umuntu uzohamba yonhlambalaza eintombini lapha kulo mama onhlolayo asho ukuthi mina ngisasiyona intombi. Asho ukuthi ngilala nabafana so ngangisaba ngaleso sizathu ukukhuluma. So mase after matric ngase ngaphuma ekhaya baba nje ubeyazi ukuthi mina ngiyofunda uyaxakeka for sure manje ukuthi indaba ngilokho engathanda ukuthi ekhaya baba nje ngihlangana naye eMathekwini phelela lapho angibuyi nje ngize ekhaya. So ngikuzwa uthi ke na usuyisitabane usuthanda amanye amantombazane urealize nini ke manje ukuthi usuthanda amanye amantombazane? Ngirealize e-university sekumele ngiye e-university ukuthi mina kahle anginayo imizwa nje yabafana bafana nje lutho angizwa lutho. So ngiyenzeka ukuthi ke na into eyadala uma wakho le? Ngiyacabanga ukuthi yona into yadala uma wami because phela zonke izinto ezenziwa abantu abawu2 ekamereni mina ngizazi ukuzenza namantombazane. So umama ke tell me nisana relationship naye? Ukezama ukungifonela angicela ukuthi ngize ekhaya yabo kanjalo kodwa nje ngiyamthembisa wona ngithi ngizofika kodwa ngingafiki. Awufisa ukumbopha? Angazi ukuthi ngifuna ukwenzani ngalento kunzima ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nabanye abantu ingakho ngize la because at least mhlawumbe masithiwa ngikhuluma nobaba kuzoba ngcono mhlawumbe ngingase ngiqale lapho. Yabo into nje bengakaze ngitshele ngisho umngane wami o close to mina le. So after isikhathi eside kangaka from u18 I think mhlambe qeda umatric till now usuzoyisho manje yini lesikuphusha ukuthi uzoyisho manje? It's because ubaba umuntu nje
wenza izinto ngesizulu and ubaba uyangithanda kakhulu. Kubuhlungu kumina njengoba ngingakwazi ukuthi ngiphindele ekhaya like ngiyojabula even ney'ngane zasekhaya. Kubuhlungu kakhulu. Futhi ubaba enhlizweni yakhe njalo mesikhuluma efonini hleze ngibuza ukuthi hawu umkhonyana kanti uvela nini yabo, and umkhonyana into angasoze ayibona. Manje ngoba uthi uma wakho ufuze yena uyisitabane naye, uma wakho akhona abantu besifazane abanye athandana nabo engazi ubaba wakho? Angazi noma babelalana na, kodwa nje babe khona omama babefika cause uma umuntu obebuya aphuza bebefika nje omama uthola ukuthi ngelinye ilanga uhleli noma Mhlongo, ngelinye ilanga uhleli noma Mkhize yabo. Yabo. Usandawonye nobaba wakho? Yebo. Sure. Okay. So ma ukuthi ubaba wakho uthi ngiyeke mntana masivuleni icase aboshwe uma wakho uzovuma? Azokwanzima kodwa uma ukuthi kumele kuze kugcine kufike lapho ke ngingavuma, or mhlambe indlela engcono ukuthi mhlambe sihlale naye kube mhlambe nento enjenge family meeting ikhulunywe lento le. Mhlambe noma angangichazela ukuthi vele yena kwenzakalani ngempilo yakhe because till today angikaze ngiunderstand ukuthi indaba uma wayomuntu nje ayana kumina. Ngibe engizala ngingane yakhe engizala. It's really sad. It's Dade unazi ingane zakini? Yini abafana namantombazane. Mawucabanga uyayenza the same thing uzana? Into ayejwayele ukisho mengabe mhlambe esuke nami ngimbuza ukuthi why ungayenzi lento lo yenzayo kumina, athi cha yena uthanda umuntu onebala elimpofu lapha abanye bayamadaki. Yo. Ngathi nzima kakhulu kodwa asimthinta ubaba wakho simazise ngalolu daba. When you so ready, because ne-family izokwazi phela manje. Yebo, ngiready. Okay, now simthinta. Sawubona baba, unjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV, kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi. uLungsta. Yebo, wakwa Black Life TV uhlelo olusiza abantu uma ukuthi unemfihlo afisa ukuyidalula kodwa enganawo amandla okuma yedwa. So sima naye uma ukuthi yena ukhipha leyo mfihlo. Yebo. Bani uzokhipha imfihlo? Indodakazi yakhe endala. Uzokhipha imfihlo? Yebo. Asesizwe mama. Uyibambe la eduze mic. Sawubona baba. Yebo mntanami. Unjani? Philile wena unjani? Ngiyaphila nami. Baba la ngize kuwena namhlanje ngoba bengifisa ukukutshela ngento ebingiphatha kabi ebiyimfihlo kumina, manje bekunzima ukuthi ngikhulume ngayo nawe. Nje isikhathi eside bengakaze ngiyixoxele umuntu, kodwa manje baba sengikhathele and ngiyazi ukuthi nawe ufisa kanjani ukungibona ngelinye ilanga ngiza lapha ekhaya kuthiwa kuzofela umuntu, kodwa into leyo engingaboni ukuthi yonke iyenzeka empilweni yami. Yebo baba, ngesikhathi nje ngibuya ngesikhathi bekshona ugogo, ngabuya ngazohlala nani lapho kaMashi. Na-ke baba-ke uma ubenginokubenza ngokocansi. Yebo baba, ngiyazizwa. Yebo baba, iyona into ebiyenzeke, iyona into edala nje. Yebo baba. Manje nje yebo baba, ingakho nje ngithe ngidinga ukuthi ngize la ekhaya ukuze ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukudalula le ndaba kuwena. Mhlawumbe ikhona indlela ongangisiza ngayo. Ingoba ungibona nje ngingasathanda ukuza ekhaya. Sesiside isikhathi nje ngingabuye ekhaya ngenxa ya yonke lento le ebiyenzeka phakathi kwami noma. And kuyimanje baba angisakwazi mina, angiyiboni nje ngizoba ngibe nje eduze komuntu wesilisa. Nginemizwa nje yabantu besifazane. Nakho ukhala usolunyobo nje ngoba usukhala le mkhuba yenuke enyenzayo. Phela hawu ngathi ngisabheka inkomo kuwe wena uzongitshela lamanyalo ongitshela wona. Nazi ngane bo. Ngiyaxolisa baba. Uyazizwa ukhuluma nobaqala? Yebo. Hayi wengane. Suzokhuluma ukunya kwakho
manje? Ngicela ubaba ehlise umoya. Yebo. Wena ukhona ungitshela ukuthi mina ngivela isitabane sentombazane. Yebo baba. Hayi ichilo lelo ngeke. Baba ngiyacela Baba yazi ukuthi bekunzima kanjani ukuthi ngize la ukuze ngizokwazi ukukuchazela lento le. Kodwa manje ngiyazi ukuthi uma ngabe ngoba sengichazele mhlawumbe bengingathola usizo kuwena. Mhlawumbe sikwazi nokukhuluma noma. Yabo nje. Bengisathi mangazokuthi usunyoko wayengiyokubeza ngokucala. Yathi ukuthi unyokubeza kanjani ngokucala umuntu wesifazane nawe umuntu wesifazane. Kodwa ke manje sengiyabona ukuthi wena uqale lamanyala asemadolobheni. Amanyala la usuwaqalile. Manje usufuna umuntu ozomsola ukuthi indaba wenze lamanyala wenza. Lutho baba bengisacela ukuthi ubaba at least avume sikhulume noma. Yini lutho? Hayi baba. Baba ngikhuluma nawe iqiniso. Indoda welondiwe hayi wena. Ngiyamuzwa baba. Manje baba phoso Baba yindaba ungavuma ukuthi mhlambe sihlaleni phansi sisonke nami ngikhona because manje mengabe ngingeke eduze kwama asazi noma uzokhupha iqiniso noma uzokhuluma amanga kuwena. Uhlala kanjani phansi londiwe beni wena wabalekela ikhaya. Phela wena usazi ngisho uzosibheka nje kha usibone noma impilo isakhona na. Inkinga baba iyona le ukuthi nje bengathanda ukuthi ngibhekane maduze nomama. Hayi mntanami awenziwa nje kanjalo. Ngiyezwa. Akwenziwa nje kanjalo. Kwami nje anginayo intombazane esitabane. Angihlali nje isitabane mina. Isitabane. Ungaphezulu shuthi ufuna ukuthi nonyoko nawe isitabane futhi. Yebo baba. Hayi man. Hayi ayikho lonto ngitshela yona. Yobuza unyoko. Yebo. Ubuya nini wena lapha ekhaya ngophela? Kumele ufike leyo ndaba seyikhulumela la egcekeni. Uthi sikhulume komakhala ekhukhwini. Hayi baba shuthi sengiyozwa ngobaba ukuthi ungathanda ukuthi ngivele nini. As long as kuukuthi yebo baba. So kumele indaba yokuthi wena ngithola inkomo wanye ube zonyo kanti umuntu wesifazane nokube umuntu wesifazane ngowotani. Hayi mntambi. Khona into erongo la wena mhlawumbe khona umsebenzi omele wenzele ngeke. Hayi baba ngcono ngifika sizokwazi ukukhuluma kahle ke seke khona noma. Wena uyahamba uyofunda. Qeda ukufunda awubuye ekhaya sindothi uyosilekelela phela njengoba wahamba uyofunda. Ngigcina ngokubona nje uphosile kole izinto zenu bathini lo. Bona lento abajela ungivezela bona osifako yini o-TikTok. Khona lokho. Ngibona laphana nje kuphela ukuthi right la ukhona. Uqede uzongitshela ukuthi wanje sonyo. Unyoko uyitabani uqonde lokho kimi. Yebo baba ngiqinisile. Uyaphinda wena ngane yazi wena ngane yisi. Wena ngane wangixhaphaza wena ngane. Baba Ugibela nini? ngizogibela baba nakusasa ngagibela. Ugibele namuhla. Hayi sasa ugibele makuthi usangayithola izinto. Makuthi ayisekho izinto zokugibela kusasa ekuseni. Udinga la. Yebo kusasa ekuseni baba. Ngiyadinga la futhi uyokuthi baba la. Yebo. Nasi ingane bo. Ngizofika baba kusasa ekuseni. Yebo. Wadvala. Uzizwa kanjani? Njengalendlela bengicabanga ukuthi kuzohamba ngayo. Izizwa kanjalo ukuthi kuzohamba kambi yonke lento. But at least usudibhobozile ithumba yabo. Yeah. So sekuzoba lula ukuthi yena uqhubeke khona lapho.
Yeah. Ngoba phela at the end of the day ngeke uphile kanje ungakhululekile. Yeah, qiniso lelo. Yeah. But umama ke ubaba obviously uzofika ambuze, obviously uzophika. Obvious. Kodwa akasithembe ukuthi mayiphika ekupheni kwakhe kukhona iqiniso azolipick up ukuthi nale qiniso ingane yami yalikhuluma. Yeah. Iqiniso alikwazi ukuhlala lifihlekile, liyavela. But ke ngiyakubongela ukuthi ukwazile ukusukuma uyimele. Sibonga kakhulu ke Black Life People ukuthi ke nani kwazi ukuhlala nasi lesi siqephu ngizwile ukuthi kunzima kakhulu and kunzima nje mawuthi ke na ubeka udaba lakho umzali angaluzwa acanga ukuthi uqamba amanga. Kodwa akusenani at least leli thumbu selibhotshoziwe. Mawukuthi nawe ke na unasesakho istory into efihlile into ofisa ukuyikhuluma feel free ukuthi ke usidrophele imessage uze nawe uzokhipha yakhe imfihlo. So Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngithi kini Merry Christmas.